Ngiyabonga abantu bakaNkulunkulu amazwi enu amnandi nakabela kamnandi ngiyacela ezulwini isibusiso ukuhlabela kwenu nokufunda komfundi ebengifundela uJehova
Ngiyacela uNkulunkulu omhle umnikazi womsebenzi unyazi lezulu. Nkosi sibusise sonke. Amen. Bantu bakaNkulunkulu, indaba esihlangene ngayo inkulu kakhulu. Okakhulukazi kimi njengomntwana noyigwala kule ndawo esihlangene ngayo. Ngiyacela isibindi sobona, kodwa isibindi sokuthi angathi ngingalizwi izwi uNkulunkulu asimemele lona. Ngoba njengoba silapha nje simenyiwe. Simenyiwe thina sonke. Impela silapha ke nje simenyiwe. Simene inkosi yesabatha ukuba sisindiswe kunye nawo khokho bethu emathuneni. Ngakho nje ngoba silapha liyejatshulwa emazulwini. Emndenini yethu thina sonke sikhona lapha esizolalela izwi likaNkulunkulu. Abazali bethu bayejabula baleleyo othulini lomhlaba. Angathi ke uNkulunkulu angasipha ukwenza kahle, singaphumi lapha endlini sesisoliwe. Abazali bethu bathi besipha inhlanhla kwangena umoya kaNkulunkulu enhliziyweni zethu, saphuma emakhaya sazongena lapha bese siqhamuka umoya. Ngoba lapho khona umsa kaNkulunkulu nomoya wobumnyama ukhona. Ngiyawucela ke wona ukuthi umeceleni, kodwa siphuze thina umoya kaNkulunkulu. Amen. Manazaretha ingcwele, buhle ubuNazaretha. Noba imiyalo yakhona inzima, nohambo lakhona lunzima, ngoba lifana nohambo lwahanjwe emhlabeni. Uhambo lalapha eNazaretha, la eNazaretha siyathola ngesonto ukwelashwa ngesabatha. Wonke amasabatha udokotela, inkosi yamakhosi, unyazi lezulu usuke khona yonke imizi edokotela abantu bakhe abakhethile abathandayo thina. Kodwa kube khona ukunganaki, ngoba njengasilapha nje eNazaretha asefani ngenhliziyo nangeyiphiwo esiziphiwe ezulwini. Azefani. Khona umuntu ophiwe ukuthi uyohlala leli ivangeli lenza kahle kuze kuyophela insuku zakhe. Khona umuntu ophiwe ukuthi uzahamba naleli ivangeli ephucwe endleleni. Khulunywe ngaye kuthiwa ayengeve namandla, kodwa akasekho kulo ivangeli.
awuthenga izinja zokuzingela, awusukela inyamazana emahlathini, awuthenga isihlangu, agawula awuthenga amawisa, aye emaceceni, awushawuta phambili. Athi uyababona njengabethu la befaka amabheshu nje, bawulibala ukuguqa, belokhu bethi ushembe, mina ngizoshaya iqwayi. Bashaya iqwayi, bazivala imali, baqhuma amehlo abanye khona lapho. Yiziphiwo zabo abaphiwe zona ukuthi bawongena ezulwini babuye baphume. Ngisho emakhaya siphiwe iziphiwo ezingefani maNazaretha. Ziningi iziphiwo eziziphiwe, zingangani njengoba zingaka nje. Zinjengale mizi oyibonayo. Uyabona la ngaphesheya lendlu kukhuluba ngithi 8 room. Uyabona ngenta kwakho nenze encane ngendlela esimangaliso ngithi 1 room. Ngenta kwayo u2 room. Ngale eceleni u3 room. Iplasteriwe lenkulu ewu8 room. Iblocks lodwa le inhlabathi. Sezazinto leziyana. Imfanekiso yethu njengoba silapha ukuthi siphiwe indlela ezingefani. Lo 1 room uyayithanda kakhulu le ndlu enkulu ewu8 room. Kodwa kayiphiwe. Uphiwe leya encanyana ewu1 room. Ukuthi ahlale kuyona impilo yakhe yonke. Ngakho-ke ngathi singabekezela masila, ngoba uNkulunkulu angashintsha isiphiwo masisibi. Mayebona inhliziyo yakho ukumlangazelela kwakho, asiphendule sibe sihle. Uhlale endlini enkulu engangale nomndeni omuhle ongezula ukuthetha zonke insuku uthi ikhathele manje uNkulunkulu, hayi sengiyayeka. Lozoliphoyi khona emakhaya ethu lapho siphuma khona. Bakhona abantu abasho njalo athi hayi vele uzenzele ngoba ngikutshele lutho. Nasila-ke socela inhlanhla ezulwini ukuthi asibe nenhlanhla. Inhlanhla-ke ukujabula ekhaya. Kodwa mawuphiwe ife njengaleli lobuNazaretha, akuyi inkolo yokwenama lena, inkolo yosizi. Njengayithinta umfundisi ekuseni ekhuluma ngoyise kakhokho wakhe owathi ethi uyazipholisa kanti uyazibulala. Enikwe yazi kahle wemnika ithini jamu ukuthi hayi ilanga njengalinjena ngizowushayela phezulu ngoba liyashisa. Kodwa uNkulunkulu wesesabile ngaye, uyihamba indlela kazophuza lothini jamu bese insuku zakhe ziyanqamuka. Nathi njengasilapha nje zizaphela insuku zethu. Ayibonge Nkosi asekuphakame. Ngathi mase uvelelwa yinto Nazaretha embi, uyibheka wena qobo lwakho ukuthi lento engivelela embi kangaka inzondo kuba ngizondo noma ingivelela ngoba ifanele. Uhlole wena ukuthi kuthole kanjani into embi. Uyihlole kahle okukakhulukazi ebusuku lapho sekulelwe khona engasekho umuntu ozakuphazamisa. Ungavuma ukungena engubeni nje sewudosa ubuthongo. Ngene engubeni kokuhlola ukuthi hayi bo ngaqhuzuka la njalo, ngiqhuzulwa yini. Ufune bese ubuza la ethempeleni uzolalela la kuyahlolwa ngaphandle kwemali.
uyahlala nje ulalele izindaba ezikhulunywa la uzothola indaba yakini. Amen. Yebo ekhuluma nomfundisi babona baphuma bayixoxa indaba uthi hey uvele wangena endabeni yakithi. Lapha ekhaya likaBaba ngikuthwele linzima kakhulu. Mina ngokugcina unkosikazi wesithathu Ntokazi kaZulu. Kukhona Ntokazi kaThabethe. Ewayishinga wegane ishinga ubaba. Yena linenkandifo wakwakhwela phezulu kwendlu bayithunga. Bamqamba amagama amabili bathi uthunga indlu. Leli liyo nawenza into embi.